Bafice bayiko palembongolwane kodwa bengayiboni la ikhona ngifike ngaqoma nje ngivela ngayikhopoza ngathi ngafona ngifike ngaqoma nje ngivela ngayikhopoza ngavele ngashaya emhlolweni ngifike ngaqoma Nova Cora weva far Ibaqosele ngenhlonipho Isithwala inhlamba Wabena usadakiwe lo Shaya lembo sipindu nazalana ngishimani ndawo ngizoshoya lembo sipindu nazalana ngishimani ndawo ngizoshoya lembo Esikuba mathakathi uvela bemoyizele uqhamuka zimkhothele umqhophozo wezinto ezivalekile umakade kuqile njengethole ubangukawule umhlukumezo mthakashano under 8 umhlukumezo ezintsha esimzingela ngomnyama mfiqophuzo abazalwane ney'dakwa kanye ney'ngane ngoba ungenamcingelo usophasikotheleni uthando lwamaselesele usophasibeletheni uthando lwentete unobebethela zayithole njengempongo uqhamuka amasade kuqonda isimilo ematshitshini uvuka amafikelelo ofikelelo wazi wakho nokudela lapho ehlose khona inhlungu kayipheli yokucikizeka kwesitho sentombi engayiphethe kahle yikujikiza kokhala lwethithi kulethi thembe ishimaneni ijongosi likamapanyuka linjamethu labagongoti begiye bethusele kantini isikhumba sigoqeke isigoqwa ngamadoda alishumi engeshumi phinda sigoqe ziziba sethethela ingene ekhaya kwaze phela kungasuka ingxabano zinyembezi zikamama egcwele iguma lonke ngenxa kwamakhelwane wakho ngosendo ziziba zensingiso zazingeza imizi yasekhaya komama ngenxa yemenemene lesalukazi sasesifuka sama ngenyawo isalukazi sami ubajule sathini beza mnazo zazivele zibone ngani ingane zami ngasipha amandla lesi sigodi ukuthi sibakhuba abathakathi ngesikhathi ngisifuthi isonto nesonto ngensadlula lapho khona sona ngoba ley'ngwenya sibhukude zibe nesodwa kodwa azibisave zangasikasinya amakhaya yilo mfana mina wangena netshitsha endlini kwabhama qade ngathi intombi ngisondeze ntombi ngiqozele ntombi sondela ngakimi aqede ngayithinto okhalweni yachuma ngamandla eza ngakimi khalo lwentombo luntofontofo khalo lwentombo mafinqofinqo sitho zentombi eshisayo usuku ngibuka kabi-ke wena mfana ngitho naziyakushalazela ngithi zintombi zaselulwane zimsikaze ngogisi kuye konanele zakojokojoko maqedeni
kwasuka ukushisa ishimaneni Zintombi zangakini izimbuka amaqede zamwezela kancane ngoba zesaba amasokazi Awugcinanga lapho kwekoyoba yoba nezasebhubhude zagcina kumkotela zabombamba madoda wakhuphuka ushukele insizwe zangakhona madoda ngawehlisa ngempala Ngiyakhalisa wesimane ngoba seziyokujalazela njalo ziyofuna ikubalo le ngaphesheya komfula Kusetsholotshe nanda la engibuye khona induna engiphethe ngugambo kanti amacala ngwabika bomlisi Ungizwe kahle ntaba Ngaqatha khubungane mina la esida khona zakithi isigubhu manzi amnyama ilawo yofika ungithole khona ngihleli ngincedezekile nensizwa zivunqela inkosi Ashila kuleyo ndawo cishe ngezincwala Ungasangitholanga lapho usiyongithola ecibeni lencwala ngihleli noBhethani kanye nomholisi Obaba lapho uma ungangithola usiyoshiya umlayezo kwisalukazi zami malipahla Yobe kwahlukanisela isongo nesithando Yithi sukumani bamkhithika nani bondwandu Uyeza umathumba-nduna ziyankosi Umgoja-goja Unowanywa Undatsho-qoqolwa futhi Wembamba majozi-jozi eliginya ngisho lonwele Umaqangela wezihlangu Kithi njengenhlamvana ebusika Kithi amadoda eseginile Kithi amadoda eqiwe idwedwe Kithi amadoda eseqisile Uvuso omnyama wavuselela abantu ukuhlatshwa Uda upanga nabasemazwaneni bayothola umkiwane bewudle Hawu, cishe ngakhohlwa Wathi angimemeza abafowethu abasejele uTenseni, uThulisi Ngithi philani bafowethu kulowo mgodi omnyama samthanda Ngivunqa le ngoma kuye kwajabula uMadlethule Kwajabula uReni, kwajabula uGeshomu Kwajabula uKwenza umfana kaNyathi Kuye kwajabula uKhabhoni, kwajabula uMxolisi Iphunga lempongo ebeyibhotela ezibayeni zabafokazana amaqede basala benwebibaya Umkhuqo amantombazana akaqozwa amabebani sengisho amathangeni Kuye kwajabula uMthimbani, kuye kwajabula uMakhulu Kuye kwaxhumaxhuma uMehleni, kwajabula uBlessed Kwajabula unjabula umntangaziwa Wathi shaya ingoma mfana wami uDanami Kwajabula uBright okamali kaNyathi Kuye kwagijima uJanga wathi Wayishaya le ngoma sigodo vele izizwe ziyavuma-vuma Awongibambela lo ngayivumi le ngoma umlethe lami Ngimnikeze ithumbu labafana Ngase ngithi kuye Ungisiza mfana wami ungakhohlwa ukumsikela inkamanzi eqathe ngamazinyo Cishe nomonyo phela ngiqinisile Kwathi angibabize ngethwalambiza Kwathi angibabize ngogombela kwesakhe Ngisho bona labacula sebedumenyana Sebathatha abalandeli balomculo bawenza abafazi babo Umuntu kwawathi uyakuthanda nje Akusamelanga bonakale phethisithi lomunye umculo Angazi noma kusuke zokusuke wona lowo mkhobholo Ngithi mani bafana bami ibhubesi nawe justice nengibuzela laba bathi ngiyadelela ukuthi abazini ukuthi umuntu odelelayo wenziwani Sekaze ngishaye ngeshoba kathi ngenkomo Ngithima preset mntakamama ongibuzela labo ukuthi ngiyavela yini ngalapho ukuthi ngiyachaphazana ngiyahlukumezana Ngithima shanyela amabala mntakamama bayeza bakuphutheka omakoti Alot maningibona ningibize babakagqamile okanye babakamqhele Cishe nesibalo salamantombazana azifufutheka la kumina siyoncipha ngiqinisile Oshisekayo, ocinekayo, ocikekayo Usengithola kule nombolo 084 912 4006 Yoba sengimehlukanisela inhloko nesiphanji Sengiyomemeza ngimelana kwensephele ngagcina ishintshumbala le ngoma Lwandle usiba ligojela seliyosala ngikhothoza ke bafana Ashila kuleyo ndawo